Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Enye ke into emhlupha kakhulu ile yokuphucwa ishine. Angithi phela ubaba uMseleku uthatha unkosikazi omusha ingaye lento. Ubaba uMseleku umbesa uMakhumalo ingaye lento. Siqhathanisa nani? Uma Cele mayikhuluma ngokuthi kunendawo kubo uyakha khona into seyakhile ayilungisayo indawo yakhe kubo uzokhuluma ngokuthi uMacele unenhliziyo embi mayikhuluma ngokuthi uyakha kubo futhi naleyo mali leyo imali yakaMseleku ngaleso sikhathi uMseleku kwenzani uzokwembesa uMakhumalo. uMakhumalo mayeba nemoto entsha uMakhumalo esehambela phezulu kwenziwe uyena ngoba uye omvulele iminyango. Ngaleso sikhathi ngisikufanele sinake ukuthi uMseleku uthatha number 5. Yonke into kufanele ibe ngaye. Ebalulekile kumakhosikazi nemnandi kumakhosikazi kufanele siyizibe ngoba lento le yokuthi sinaka amakhosikazi sisusa iattention kuyena. Sisazokhuluma ngoba kuzovela uUncut lo waFriday usuvela noMakhumalo noMseleku. Kodwa lena-ke uyena-ke nalento yokuthi uthanda ukuthi yonke into ayibe ngaye. Neshayelwe izandla futhi ayibe ngaye. Uma unkosikazi esevela ukuthi-ke hawunakho okwenzakalayo noma ecomplaina ngani ngokwakhe ufuna sibuke loyo nkosikazi as umuntu obhitha, as umuntu onomona, as umuntu ongahlakaniphile futhi kahle because ukuhlakanipha lana bakurate ngokuthi ushayele ihlombe oza emva kwakho. Ukuhlakanipha la kokuthandwa nesithembu kurethwa ngokuthi wena ulobu usho ukuthi akeze unumber 5 usupporta leyo vision yokuthi akede omunye umuntu ube ukhona. Ukuhlakanipha lana kurethwa ngokuthi wena ungaziboni ubone ukuthi uhusband ufunani ezakhe idingo isale emuva. Ukuhlakanipha lana kufanele ukuthi nje ungakhali ngalutho ube right ngayo yonke into eyenziwe uhusband ngisho ingaba imfishi ezokulimaza emoyeni ungabi nandaba nayo. Lana-ke sithatha ukuthi uMacele mhla eveza ukuthi sekukhona kunyakazisayo kuba uyakha indlwana ayakha kubo kwathiwa imali yakaMseleku kwayona leyo. uMakhumalo usedrayiva imoto zikanokusho uhambela phezulu yimina. Shuthi uMacele kwangafanele ayiveze into yokuthi khona into ayenzayo uMacele fanele enake leyo ukuthi uMseleku wenzani. What is next for uMseleku? uMseleku uyambeza. uMseleku usezoshada futhi. uMseleku usenenye igirlfriend efuna ukuthi ayilobole yabo. Uma benze njalo-ke bahle kakhulu bayacwebezela. Kodwa mase bekhuluma ngabo bekhuluma ngezidingo zabo bekhuluma ngemishado yabo le esiphakathi kwabantu abawu2 akayifuni ngoba leyo ibuye ibe nendaba iba nendawo yokuexpose amaphutha. Yena-ke shuthi amaphutha uwabona emveza umuntu omubi kanti amaphutha avezelwe ukuthi alungiswe. Ngitshele-ke ngobaba lo esembuka lapha ku-TV umntakagogo. Kodwa-ke ningayikhohlwa nendaba yokuthi ugogo uFlo uyena umuntu wesifazane oright ongakaze abe wrong. Amakhosikazi lawa aphila nabo iwona delusional kodwa uphila nabo. And ugogo Flo iphupho wayemtshela ngalo wayemtshela ngento engakenzeki. Nangayiphilanga-ke futhi ugogo Flo ngoba ugogo Flo wasiphila isithembu ngabe phela siyamention ukuthi-ke ugogo Flo ube unkosikazi number 4 owaye unkosikazi number 5 ukuze-ke size ukuthi shuthi le manual asebenza ngayo ayinikezwe ugogo Flo wayesekhuluma ngalama experiences akawabonile. Cha, kwakwamaphupho ama-plans kodwa abantu aphila nabo kulama-plans nakulamaphupho akafuni ukubalalela. Mayengabalaleli futhi thina esibukile ngoba phela ngithi indaba nje ixoxiwe ifana nencwadi ebhaliwe. Kule ncwadi fanele sesilombhalo right. Hawu bazosifundisa kubuxoki. Ekuqaleni we-guys ngizothi mina bakhona odade abawo-pick me and mabe bawo-pick me ababoni ukuthi uMseleku wrong. Ababoni futhi ukuthi uMseleku oyikhozi yayo yonke lento. Ababoni futhi ukuthi umnikazi wale nto yonke eyenzeka uMseleku. Kodwa abantu aphila nabo banemizwa yabo, banama-values abo, banama-beliefs abo, banama-hobbies abo, banezinto nabo abayifisayo for iy'mpilo zabo, baneyabo impilo nabo. Banale mpilo abayiphila naye kodwa nabo baneyabo impilo. Uma-ke sesingena ekutheni uMacele akhulume ngeyakhe impilo unomona loya mama mubi unomona.
umayeni esekhuluma ngeyakhe impilo, loya mama loyana ubhitha akahilanga kanjani kanjani. Kodwa uyaphila naye, angithi uyaphila, isikhathi siyahamba. Uma uvala nje 2025 singena ku-2026, umuntu lo ongene ku-2026 njengoba uMseleki umuntu naye. Kodwa masithi silalela amakhosikazi ngize ngidide ukuthi ayibo, bengithi mina lento yobu-pick me yayiqaqekile, ifindo nje elikhulu. Khona enye ngesigaxa sazokhuluma ngayo, esinye isigaxa esisizwe ngayo futhi uMseleki ngoba izinto esiy'xoxayo sizwe ngayo thina. Bye.